zonke nishumayele ivangeli. Onizwayo akholwe uyakusindisa. Amen. Mayesindiswa nimbhabhatise egameni likaYise lendodana nelikaMoya oNgcwele. Bese nimenza umfundi kaJesu ngokuthi nimfundise konke uJesu aniyale ngakho. Nayi business of the church, nayi blessing of the church, nayi the original blessing of the church. So when we cry to God, ukuthi Nkosi restore us, kufanele sazi ukuthi sikhuluma ngani. Sithi Nkosi sibuyisele kulokhu ya owasinikeza khona, because i-Great Commission njengoba kuze kuthiwe nje umyalo omkhulu. Ayikho into enkulu uJesu ayinikeza ibandla okudlula lokho ukuthi ibandla maliphume lishumayele. Amen. Ako singazenza zonke ezinye izinto but akukho ukudlula lokho. And uma sizibiza ngo-Israel kamoya kusho ukuthi nathi sinegibhithe likamoya esiphuma kulo, sinekhanana likamoya esiya kulo. Now we must behave like Israel. U-Israel esuka eGibhithe eya eKhanana abazange bawakhe ama-subsidy, abayakhanga imizi yezitili, babehlala ematendeni for 40 years. 40 years when no, I need to build a house. But they understood ukuthi noma uNkulunkulu angaprovide kangakanani ehlane, but abakafiki la bayakhona, therefore abangakhi a permanent structure. Amen. Ngoba kuthiwa uNkulunkulu wayethe manibona ifulima niyoma, niqaqa amatende niwaxhome nigogobane. Amen. Manithi niphakamisa amehlo ifu liyasuka, ngoba ngesikhathi lima kwakuzoqaqwa itende leTabernacle, bese ke ifu lehlela phezu kwetende leTabernacle. Babone ku-Israel ukuthi siyama la. And there was a reason for that. Angithi lapha ehlane bonke laba abaphuma eGibhithe bahambe befa lapha endleleni ngoba bamkholwa uNkulunkulu. Amen. And laba bayazala lapha endleleni. Njengoba uNkulunkulu ethi akumiwe nje, he is giving them time ukuthi laba bazele ingane abafundise izingane zabo ukuthi ungubani uNkulunkulu obakhiphe eGibhithe. Ngoba makuhanjwa sikho isikhathi sokufundisa. But noma befundisa bafundisele ematendeni, abakhi structure esimiyo kuze kube phakade. Ngoba basendleleni bakafiki lapha boya khona. Mayithi noma sizu Israel kamoya kuphela sibehave njengaye. Thina sakha izindlu sithi siyadlala sayidlala. Angisho leyihle kahle ningabe senifuna ukuyidayisa. Ngikhuluma ngalezi. But mina ngikhuluma ngalezi zindlu zikamoya esizakhayo. Mana lezi esizenzayo sibona sesakhileke la sayindawo. Noma ifu liphakama phezulu kweTabernacle, ngoba la lithi maliphakama phezulu kweTabernacle la ngavele liphakame bese liyahamba, la liphakama lime lapha phezulu. Manje selisukile la lapha phezulu, wonke umuntu uyazi ukuthi ukuphakama kwefu kusho ukuthi akagoqe itende lakhe, sekungenwa indlela. Aligoqe alifake phezulu kwembongolo linyakazi ifu lihambe bese liyahamba. Sinikeza uhambani lethi, kodwa sesigogobele
Sihleze entabeni yaseSinayi ngoba siyibone ishunqa umlilo sezwa nezwi kaNkulunkulu likhuluma noMose salisa. Kanti noma eSinayi kungashaya imbani akukhona eKhenani. Akukhona. Right. Mhlawumbe siqhubeka kusasa. Kodwa ke bengithi ke sibuyela kwi-Great Commission. Layelani bazalwane. Ibandla nebandla. Mase ngithi ibandla nebandla, ngilokho ibandla likaJesu, kodwa once ngathi ibandla nebandla, I'm talking to the local church. I-local church okanye i-denomination efuna ukuzibona ukuthi isentandweni kaNkulunkulu. Ayiziboni nge-bank balance, ayiziboni nge-membership, ayiziboni ngazo zonke lezi zinto. Ibonakala ngokuthi iyeke ingazinaki yona ngaphakathi. Inga concentrate inward, but it concentrate outward. And must concentrate as uthi Jesu uthi hlalani eJerusalem nize nembathiswa manje. Masefikile umoya ongcwele noqala ngofakazi bami. Uthi usukele eJerusalem la ngishiya khona. Kodwa ke uthi la uthi ngamanye amagama la eJerusalem qalani la eJerusalem. Ningazibheki la endlini emhlezi khona. Go around Jerusalem and preach the kingdom. Ningagcine eJerusalem in your own city. Nidlule. Niye kwi-province iJudea. Jerusalem aphelela kwi-province yaseJudea. Kusho ukuthi noma nginishiye eJerusalem kodwa ngifuna ukuthi umsebenzi wenu u-impact i-province yonke. Ayifuna singajabuli bazalwane uma sizogcina la eChesterville. Kufuna kuphuma abantu lapha eChesterville abazogijima iKZN yonke. Masifuna ukuyibona ukuthi we are a local church ebusy ne-original. Uthi nakhona ningagcini lapho kwi-province yenu nidlulele nakwamanye ama-province angomakhelwane ukuthi niye eSamaria. Nize nifike kupheleni kwezwe. Yabona ukuthi uthi musakuhlala nisibuke kanje. Bukani kanje. Amen. Ibandla elingayi-impact i-city elikuyo. Amen. Ne-province elikuyo. Ne-country elikuyo. Hayi, liyayidlalela nje. Siyayidlalela, sidlala isonto, phela isonto limnandi. Futhi sidlaleka kamnandi. So masithi uNkulunkulu akasibuyisele sithi akasibuyisele la. Singasho if we are not ready to do it. Ngono sivele siyihlalele nje ube mnandi la sihlezi khona. Singafuni ukubuyela la uNkulunkulu azothi mase sibuyisele khona. Singayenzi into yakhona. Ngoba kunento yakhona la sifuna ukubuyela khona. Now the question is, are we ready ukwenza into yakhona? Angivalele ukuthi uthi uNkulunkulu kuJobe mayizobuya ezokwenza irestoration uthi abangani bakho laba bona mabenze umnikelo wokushiswa noma amagama benze umkhuleko we-repentance. Wena Jobe bakhulekele ngizozwa wena mawubakhulekela and then I will restore you. Okusho ukuthi i-restoration ibalance ngomthandazo onezinyawo ezimbili. Unyawo lwe-repentance nonyawo lwe-intercession. Bazalwane, uma sifuna ukubona uNkulunkulu esibuyisela, kufanele ukuthi when we pray for ourselves, kube yi-prayer of repentance.
Kungabi prayer ucela ama blessing ta. No. For us we repent. But for others we intercede. uNkulunkulu uyamhambela umuntu ongekho self-centered, ongayinakile yena. Onaka abanye. uNkulunkulu ke unaka lona kabanye. So ke uthi ke izoma kanjalo. Ngeke sisafunda, kodwa sicela sifunda uLuka ngamabomu nje bese livala. uLuke 22 verse 39 wakhona. 22 verse 9. Yes, Luke 22 verse 39. 39. Yes, 22 verse 39. Say. Wayesephuma waya entabeni yeminqumo njengomkhuba wakhe nabafundi bakhe bamlandela. Thank you, ma. Waphuma waya entabeni yeminqumo njengomkhuba wakhe nabafundi bamlandela. Uyaphuma entabeni yeminqumo na. Ayithanda le ntaba. Lapha entabeni yenqumo Olive Mountain kunensimu lapha ezansi kwayo. East slope. Lensimu igama layo iGetsemane. Lithi iBhayibheli ke wayevamisile ukuya khona. Kwenye indawo kuthiwa ngaleli viki lokugcina uJesu ayizokhashelwa ngalo. Angithakumbula ukuthi wafika maliqala iviki lomkhosi wamadokodo ekhwele imbongolo, ne? Kuthiwa wafika waclean etempelini, emva kwalokho kweza abagulayo wabaphilisa bonke. Kona ivesi lithi ubefike emini ashumayele afundise, ebusuku aye eGetsemane ayothandaza. Ngamanye amagama kodwa iBhayibheli lithi uya entabeni yenqumo. Kanti mawufunda uzobona ukuthi lapha entabeni yenqumo wayeya eGarden of Gethsemane. Kwakuyindawo yakhe yokuthandaza. NoJudas Iscariot wazi ukuthi mayehola amasosha uzomthola. Amen. Yini insimi yaseGetsemane? Angithi njengoba kuyintaba yeminqumo kwakunezihlahla eziningi ze-olive tree ezithela lezi thelo kuthiwa yi-olive iminqumo. Lapha engadini kwakunesikhamo la ama-olives khona egxotshwa khona ukuze akhiphe amafutha. La sifunda khona umthandazo ozokwenziwa uJesu before aye entabeni yaseGolgotha, waqala entabeni yeminqumo engadini yaseGetsemane, ispot of prayer sakhe. Wafike lapha na wathi Nkosi makungabi eyami intaba. Ensimini yaseGetsemane esentabeni yeminqumo kula kukrashwa khona intando yethu. Ukuze iphele yethu kusale yakhe. Nkosi yami. Buka ke ukuthi intaba yeminqumo idinge ngani. Ngizobala lezimbala. La ezansi kunendawo kunensimu yaseGetsemane yokuthandaza. But la entabeni yeminqumo ziningi izinto uJesu ayezenza khona. 1, wayefundisa khona izinto ezingamagugu. Amen. Ezizimfihlakalo of the kingdom. Matthew 24 and 25 wawufundisa entabeni yeminqumo. That's 1. Entabeni yeminqumo
ngakwi-south yayo lapha ezansi kwakuqala idolobha laseBethani, idolobha lakaLazaro owavuswa ekufeni. Lila ngaphansi kwentaba yeminqumo on its south. Entabeni yeminqumo la kuthandazwa khona sibona kuvuka ofileyo. Amen. Entabeni yeminqumo la kuthandazwa khona kula uJesu asuka khona egibele ithole lembongolo oyisign of yokunqoba kuthiwa is a triumphal entry. Entabeni yeminqumo kula uJesu asukela khona uma eya eGolgotha eyolwa izimpi zakomoya. Entabeni yeminqumo kula uJesu athathwa khona yifu lamyisa phezulu. Amen. Wayohlala ngabesokunene sikaNkulunkulu. Entabeni yeminqumo kula uJesu azobuya khona mayesezokwakha umbuso weminyaka eyinkulungwane uzonyathela ke. Ithi ngelosi uJesu lo nimbona ethathwa uyakubuya ngale ndlela enimbona ehamba ngayo, which means uzobuyela kuyona le ndawo ahambela kuyo. Now buka lezi imanga ezenzeke entabeni yeminqumo. Kula kufundiswa khona kwakhiwe abazalwane bafane noKristu. Kulana khona kuvuswa izinto ezifileyo. Kulapho khona kutholakala ukunqoba. Amen. Kulapho khona kuliwa khona izimpi zakomoya. uJesu impi yesiphambano into emenza ukuthi athule njengemvu phambi kwabagundi wanqoba eGetsemane. Ethandaza kuthiwa wathandaza kwaze wafika ingelosi yamqinisa. Uma ke bathandekayo sithi silungiselela i-restoration. Uma uNkulunkulu i-restoration isiqhamuke in full force, sizobona lezi zimanga engiyibalayo ukuthi zenzeka kule ntaba yeminqumo. But la phezansi kwentaba yomnqumo kune garden of prayer. Wawungeke uyihlukanise insimu yaseGetsemane nentaba. Ngamanye amagama wawungeke uyihlukanise iascension ukunyuka kwethu bathandekayo fanele sinyuke thina. Uthi umbhalo wamaHebheru khona la kufanele singene khona ngesibindi kuyingcwele engenziwanga ngezandla zabantu, sisukela kule ntaba ezansi kwayo kunomthandazo. Ngamanye amagama uma engagxotshwa ama olives ensimini ayizuzukwenzeka zonke lezi zinto engibalayo ukuthi ziyenzeke entabeni yeminqumo. Ngamanye amagama ibhodwe elipheka i-restoration is prayer. Angikusho ukugcina lokho bese siyathandaza. Ngeke uyihlukanise insimu yaseGetsemane nentaba yeminqumo. Makuthiwa omethembayo uJehova uyakufana nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. It's because entabeni la ezansi kwayo kunendawo yokuthandaza. Kunensimu yokuthandaza la kunqotshwa khona intando yomuntu. Jesus. Uma ungakhanywanga uzosindelwa, ngeke ukwazi ukuphakama uyongena kwi-Holy of Holies. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi kuleya ndawo engcwele siyongena mase sihlwithiwe. Cha, singena manje. Sisekulomzimba ohluphekayo, ohlushwa nayizifo. Singena uthi umbhalo wamaHebheru usondelani manje, not later on. Uthi wozani manje, uJesu uvula indlela
yokuthi ningene. Uma sidabuka isenqo sethempeli kwakuyisimbolo ebonakalayo yokuthi indlela engena le kwi-Holy of Holies ivuliwe, but amandla okunyuka ayele uyele asensimini. Amen. Bazalwane, ningayideleli insimbi yomthandazo. Jesus. Ngoba uma ningenadelela yona kunezinto engeke niyibone. Niyogcina ngokuyifunda eBhayibhelini ukuthi zazenzeka. Nokuthi uNkulunkulu uyithembisile ukuthi zizokwenzeka. Kodwa uma nifuna ukuzibona ngamehlo, niphathe ngezandla, velani nihlale ke khona eGetsemane. Uma kukhona la singakha khona asakheni iGetsemane. Asakheni emthandazweni. Asakheni emthandazweni. I think indawo yokwakha ke le usemthandazweni ngoba yila kuthiwa khona mawungaqini umlilo, mawuvuthe imini nobusuku. Umuntu ogada umlilo ekufanele uvuthe imini nobusuku uyasuka yini kuleyo ndawo. uNkulunkulu akasikhiphe sithandaza njengoba ekhipha uSaul okanye ngithi uPaul khona ngizoshilizakala uPaul benoBarnabas kuthiwa ibandla lase-Antioch lalifastile lithandaza umoya wakhuluma ngoba i-reservoir umgodla kaNkulunkulu la edonsa khona isikhali sakhe kusemthandazweni. Uma ensimini yaseGetsemane kugcwele abantu abawe ngamadolo, uNkulunkulu will never ever aswele into yokusebenza. uNkulunkulu usihlushwa izinto naku-local church i-deliverance ingafiki, akukho muntu ensimini. uNkulunkulu ngeke asilande emakhaya sihlezi sibheka ama-television, uzosilanda ensimini. Uma sefuna ukuyonqoba eGolgotha uye ensimini, uye eGetsemane. Funa sithole nakhona asithole singalele. Uthi uJesu musana ukulala bafowethu, ningelinde nami ihora nje libe linye. Ngoba kuyona indawo yokulala. Uma sike salala njengamadodana ka-Aaron siyovuka umlilo sewucimile bese siletho wethu. Kanti thina siletho wethu sifake inkuni kulo owalethwa inkosi. Ngithandaza ukuthi lapha eChesterville ubaswe umlilo ongabaswa umfundisi nama-elder ozokugabula lapha kwisifilimu. Bese kuthi thina sonke sihlale size silethe inkuni siubasele lo mlilo sithi Nkosi lo awungacimi, awungacimi. Siubase nangeinyembezi. Inyembezi zethu mawuyibuka ungathi zingamanzi angawucimi umlilo, kanti no, zingupetrol ziwenza uvuthe kakhulu. Hey, singasuki eGetsemane, singasuki sakheni khona, masihlale khona. Kunezinto esoyibona asithandaza.